mina bengisebenza as security. Yebo, so one day ngizophumelela. So ngifuna le video le ukubonisa abantu ukuthi ngisukaphi nempilo. Abaqhamuka sebengibona manje ngumsizi, abantu abaningi abayazi impilo yami. So into engingayisho nje ukuthi angivelanga nje ngaba umuntu oyintatheli. Ngiqale Sibingelele babukeli lapha emakhaya Umsizi Media bafowethu. Cha, lapha-ke sihamba nensizwa zethu laphana la esandleni sokudla siphethe umsizi ukuthi yawo le channel esidivele indaba asuka amadoda. Lezi nsizwa idume ngamanga. Kubese-ke siphatha umbusi lapha eceleni umngani wakhe asuka amadoda. Insizwa zakithi simngelela singamukele bafowethu. Shempe manje ngiqale ngibingelela lapho ngibingelela zonke iy'nsizwa nazo kuthiwa zidume ngamanga-ke. Asazi-ke yona nje ngibingelele bonke abantu nabantu abafethu besibukela nje kune-TV be-subscribe bethanda iy'ndaba siyabingelela bafethu sesikhona. Mfowethu. Ngizobingelela lapho abafethu abanye baqala ukungibona kodwa bangakithi bangazi nendoda eshaya igqomu kakhulu. So siyena ingilandile eThekwini sinonto awubuye sizokwenza umsebenzi omuhle. Bafowethu cha umsizi mfowethu siyayazi i-channel siyazi mfowethu nisithulela indaba enohlonze ngaso sonke isikhathi. Mhlawumbe bafunde siqale kuwena le nto ifika kanjani kuwena ekukhuleni kwakho ubufisa ukuba i-journalist mfowethu. Sasho sibheke ifika kanjani le nto iqala nini? Ngothini indaba enkulu kakhulu kwethu. Kule nto yobuntatheli engayisho ngathi nje yinto le mfethu engathi mhlampe yinto engangingayihlelile. Mina bengisebenza as security. So abantu abaningi baqhamuka sebengibona ngumsizi ngumsizi osereport iy'ndaba. Abazi ukuthi ngisuka kuphi. Abazi ukuthi insizwa ye-OB. Abazi ukuthi mina mfethu bengilala namabhuzi kwesinye isikhathi umlungu engithole ngilele nginikwa ama-warning zonke lezi zinto abantu abaningi abazazi abaqhamuka sebengibona manje ngumsizi. Abantu abaningi abayazi impilo yami. So into engingayisho nje ukuthi angivelanga nje ngaba umuntu oyintatheli. Ngiqale kude kakhulu ngathi nje ngisafunda isikole mina ngangifisa ukuthi ngibe uthisha. Uthisha nje ufundisa abafundi. Kodwa into eyayingide ngami ukuthi nakuthi kwi-physics angikaze mfethu ngithola u-level 3 angifeze ngibhajwa nje ukuthula mfethu ngiyibuza ukuthi imali kanjani ukuthi yini uzofundisa abafundi ozibona ubhajwa wothula lapha. Hayi ngibuza leyo nto njengoba ngifuna ukuba uthisha. Abafundi bofika kanjani ku-level 3 uma ukuthi mina ngisasewumfundi. So nje kwathi bengahambanga kahle impilo yami ngiphushela kwi-security ngihamba i-security e-Fidelity ngasebenza cishe ngo-2 years ngoba ngaqala ngo-2019. Then ngase ngingena ngapha kule industry yendaba abanye bathi industry yamanga kodwa-ke mina siyazi ngireport iqiniso. Abanye wabhala manga kunjalo. Khona insizwa lalela uvuthi khona sijabulela emoyeni kodwa khona insizwa ezikhali sithi wona mina mangahlangana naye usafuna isibhakela usafuna isibhakela ngoba lento yamanga usayikambe kakhulu unenduku manje. Mfethu ngicabanga ukuthi sithole umuntu okahle yini lento yenu bafethu ukuthi mhlawumbe noma isuke ikuphi inhloso ekutheni umuntu uma igcina ebhala into engesile iqiniso. Ngoba umsizi mfethu kufanele bafethu sukukhumbula ukuthi njengoba niyababhali bey'ndaba zikhona iy'ndaba ey'suke zithinta umuntu personal yabo. Uma uzobhala wena into engesile iqiniso ngicabanga ukuthi mhlawumbe lapho mfethu usuke ungenza into right yabo. Ngoba omunye umuntu uzothatha kwamanga owabhalile ayamhlukumeza. Mhlawumbe mfethu umsizi yini inhloso nisuke nihloseni? Into engayisho nje angikukhuthazi kubafethu abazi intatheli noma futhi sinabo intatheli bebhala mhlawumbe ezihloko engamanga. So into engayisho abanye abafethu basuke begijimisa ama-views. Ukuthi umuntu ubhala into eyihaba ngenxa yokuthi ugijimisa ukuthi nje awuhambe views laphana kanti into ayisiyo iqiniso. So into engayisho nje bafethu bengayenzi lento ngoba manje into ukuthi naza igama lethu nathi singama-YouTuber noma singabantu bey'ndaba nathi ugcine manje senza ngathi kuthiwa hayi unamanga kabi lo muntu noma uthi uqhamuka nelinki ku-Facebook abantu vele bengangeni betshela ukuthi mhlawumbe unamanga. So into engayisho abafowethu bengawagijimisa ama-views
babe neqiniso into esuke beyenza ukuze umsebenzi uzokwazi le nsizwa uhamba nayo mfethu siyabonga izaluleko. Nathi le nsizwa uhamba nayo uvusi. Uvusi ngimuze khuluma ngokuthi ngena batanisa lapha emkhulweni ngihlanganisa. Kusayinto esaqhubeka noma kuhamba kanjani lapha ngathi ngeke ngikwenzayo madoda. Kuningi kakhulu. Into engingayisho ukuthi njengoba ngishilo nje abantu abaningi abazi kodwa-ke abasemakhaya ngoba sikhule silusa ndawonye nomfethu. Nikhule ndawonye. Silusa ndawonye. Usekhaya. Position fee. Kuseduze kakhulu. Insizwa lesikhule sibambisana kakhulu nayo ngoba even ney'mpahla zokugqoka besikhule sibolekana iy'mpahla thina sikhule emakhaya. Abantu sishare iy'mpahla. Edolobheni uzongena nje lapho mfethu. Thatha impahla oyifunayo, yeah. Ngekho ngigqoka ngikwazi ukuthi ngisho ufuna ukulanda ingane. Singenalo ngazi ngiyenga. Ngayisho kakhulu ukuthi umuntu sifune naye saphusha music impilo yasihlukanisa-ke kodwa futhi-ke sesihlangene yona namhlanje la eThekwini sesihlangene sifisa ukuthi nje sisho ukuthi khona okunye sikucabangayo okusho esingakwenza manje ngoba ngalesa sikhathi sakwenza amandla ahamba siphelele yazi industry ukuthi kambe kube ney'nkinga zakhona kodwa nje khona okunye sihlanganisa ukuthi ngasemngeni. Cha bafowethu mina into engijabulisayo ukuthi nikhule ndawonye uyasho novusi uyakubaya noma futhi bengibolekana nempahla. Bafowethu into eshaya abantu isikhathi esiningi yibo. Nami ngiyazibala lapho. Abantu engikhule nabo kusuka emabangeni aphansi esifunda high school. Kuthe mase siqala sisebenza omunye kwangathi impilo iyamchuma, omunye kwangathi impilo iyamqoma noma omunye kwangathi hayi yena uzibona ngathi usalele emuva. Ukhona liyagepha egcine ivuleka engeke nosuku nikhule nayo. Kwesinye isikhathi uyibonza le gepha isivuleka sekuyinzondo-ke. Bafethu ngingathini kubantu indlela nisabambisene ngayo. Mina ngakusho mntaka baba ukuthi yabona mfethu into ebalekile ukuthi ngathini okubaleka kakhulu nje iqiniso yabo. Iqiniso yabo. So uma khona into engishayayo mina njengoba ngithanda njengomfethu uma khona into engishayayo mina ngisho asegoli ngimreport ngithi ndoda anginayo imali ye-rent uyayifaka naye futhi uma ukuthi kunento emshayayo ngalana kade njani kade ngitshela sisiza yabo. Into ebalekile nje mfethu uma ukuthi ngibambisene iqiniso kuphela. Iqiniso kuphela. Bafowethu hayi lesigoda lohlelo sinaluli kakhulu. Mhlawumbe bafowethu nje amazwi okubhala msize mfethu zibheke okhethweni wena wemuphe indaba mfethu zibheke okhethweni kugqugquzela abantu kuthini kubantu bafowethu. Into engayisho nje masibheke okhethweni ngabantu base-South Africa ukuthi bafowethu ake sivotele iqembu esazi kahle ukuthi iqembu lokwazi ukuthi sikwazi ukuthi siguqulizwe lethu ngaphandle kokuthi siguqulizwe kulele kuncike kuthini ekuthenini sikwazi ukuthi sishintshe leli lizwe. Abantu bethu abavote bethu laqembu abalivoteli laqembu bayalazi. Nami ngizolivotela laqembu abantu abalivoteli laqembu. Alivotele leli qembu. Leli laqembu alivotele bangabheki abantu ukuthi mhlampe kanjani njani. Hayi mina mfethu engingakusho nje kubambisa ekhethweni yabo. So mina ngizokhulumela ukuthi kunesingile ezophuma yabo. So thina nomfethu mhlawumbe aqeqesha sicula igqomu yabo igqomu yabo. So kunesingile soyikhipha enyangeni ezimbalwa ezayo. So abayilindele osingile ukuthi izoba umfethu uthi indaba yokhethwa ukhetho abavota abantu yabo. Abavota abantu mfethu. Wena hayi mina ngakusho abavota nami ngizovota lelo qembu lelo mfethu bayalazi abantu siliphi iqembu bazolivotela yabo ezoshintsha izwe lethu. Ezoshintsha izwe lethu abalivotela abantu iqembu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Hayi kunjalo nje bafowethu hayi uzathi abantu abaqhubeke besubscribe. Cishe ngakho indaba enkulu. Yazi ukuthi uyangibuka lapha emakhaya futhi awusubscribe. Lento yenzayo mfethu ukuthi ubukele ungasubscribe. Lento lenza mfethu ungene ku-status umuvuka i-status sami ungangeni mfethu leyo nto leyo angithanda nami. Ngizokhala kule video ngiyibulala kungaphinde usebenzele indaba.
So ngiyacela bafethu amavidiyo engiwenzayo subscribe nibuke noma kuthiwa uyithanda into kodwa nje mawubukile subscribe. ukwenza impilo yami ibe kakhulu. Bephinde bangawaskip ama-advert. Ama-adverts kosa noma Abawabuki ama-adverts. ngiyawabuka ama-adverts ungavele uvule i-adverts fast nje uyangiqelaza kodwa ukuthi vele ngiyibulale Ubulala umsebenzi. ngoba manje lokho okwenzayo ungangisaphothi Bethi bafika abantu usezidadade. uthi yabona sengiphelele ushadi ngemoto yami ayisenapetrol Emadoda. so ngiyacela bafethu manibuka amavidiyo ami ku-YouTube ni-subscribe ningagcini nje ukubuka kuphela kodwa ngoba kwesinye isikhathi ngeke ngishaye mhlampe 500,000 Yeah. 500,000 views kodwa manje masakwebathola ukuthi manje awafiki kuleyo nto kunomuntu ovele viwe nje ishiye kanjalo so Yeah. ngiyazi abanye vele-ke abanawo ama-email babuka nje mhlawumbe abanye abasayinile ku-YouTube kodwa ngiyacela bafethu ukuthi ni-subscribe ku-channel leyo nto leyo yawenza umehluko empilweni yami ngiyumsize enguyena nje namhlanje nemoto nezinto ey'ningi ney'nkomo angisho ukuthi ngiyachoma bese ngiyazi ukuthi yile nto engiyiyo Uyachoma. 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 Sewushile. Sezonento zakhe. Kunento zakhe. Uyachoma. Yeah. Hayi no bafethu I just told. Ufwezi. Ngibonga.